Ake ningitsheleke boBhovantini. Nilifunani igama leBhova ngoba nibhizi nibanga igama leBhova. Niyalidikadika, niyazenzela nje. Sithule endlu enkulu sibhekile, hayi ngoba sithule ngoba singaboni. Sibhekile. Sekuyini ukuyibiza ngeBhova wonke umuntu. Hibhova, qifi, hibhova, qifi, hibhova, tontoni. Olusanda ake ningitshele sebeyoyibiza ngobani ke mase becula bona. Izingane kaMgqumeni ngoba phela uzela insizwe. Bazozibiza ngobani ngoba phela fanele beyibize ngento efuze igama likayise ubise niyamazi ukuthi wayinkosi kaMaskandi. Sebeyoyibiza ngobani? Musana ukuganga madoda. Anana amagameni anishisa namagameni. Anidumi ngamagameni. Lento iyaqala udunudunu. Lamakhwenkwe asebonela kudunudunu wonke manje seyibiza ngeBhova. Udunudunu wabhala imonto yakho wathi uBhova. Angazi wahlulwa yini ukuyibhala ngosikhova ngoba phela likhona likaSikhova lidumile. Yini enifuna endlu enkulu madoda? Sithule sibhekile. Kusho mina ngusimomozo sipoqoza mawuthatha. Uphusha ngiphuma emsinga kwazenzela isigodi lapho engibuya khona. Umathanga amahla afana nawe ntombi yakulo yamuzi. Ngumfene eshaya udwende emhlazi yobhabhathe sisathene emfuleni. Sengishilo madoda. Aha.